liqolo singakophandi hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophandi Hayi sikhula nkabi yami. Sure. Kodwa kapho Khamba kanjani lapho? Ayikuhamba kahle lapho. Nami khamba kahle nalapho. Tse umuntu usiliwe mfethu yazi. Uselwephi? Ngisele lapha ekhaya. Uselukuyaphi? Mfethu ukuza esikoleni. Hawu. Mawukuthi useluza la esikoleni buya phokoza ngeke ekseni. Mina kozingela ngivanga ngiyozingela namhlanje mina. Hayibo. Pho buya phi ekseni lantelo ezinje? Hayi baba ngivanga ngiyozingela mina. Oh, shuthi lengane ihamba nje ibona uwele lakho. Ima ithe ngibonile kanti. Cha ikubonanga, shuthi ibona uwele lakho. Angithi wena uyangozingela. Ngiyangozingela. Hawo. Ya. Asikhuphula mfethu. Ngilephe sikozingela. Pho uphikani mfethu mawuthi ade uzingela? Asikhuphula mfethu bengithi uzongijaja mfethu. Nanini mina mfethu sicuthe ngikujaja. Asikhuphula mfethu ngeke ngwanakho ngifeyile uzothi sicutha mfethu bunana ezinje kodwa ufeyilile mfethu. Uzophasa nini? Ngeke ngisho mina leyo nto esicuthe ngoba ngiyabona ukuthi into ogodi kuyona le uzingela. Okay ngiyakuzwa. Ya mfethu ungangifihle into oyithandayo. Ngiyakuzwa nkabi yami. Shishwethu, ngisacela ukuthatha leli thuba ukuthi ngixolise ibehavior yami lezi insuku ezidlule. Ukuthi mfethu nawe asuwangixina kakhulu ngale ndaba yama-reports. So ngezwa kuthi ufelile, ngathatha lelo thuba lokuthi mina ngipheke. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Ya mfethu so nje ngiyaxolisa ukuthatha umthwalo wami ukufeyila ngunikeza wena. Ukuthi nawe asuwangixina kakhulu, ngezwa kuthi ufelile-ke ngase ngakuhleka kanti mina kungafanele ngiyenze loo nto. Wafike ngikusupport. Hayi ngiyezwa mfethu. Ya mfethu so nje ngiyaxolisa kungasiyona inhloso yami kwakuyiphutha. Hayi okay. So siright-ke manje? Rodo mfethu. Yazi nami khona kumele ngixolisele la mfethu. Sacela ukuxolisa mfethu ngalento engayenza ukuthi lapha ngibele ngikuxina mfethu. Kanti mina ngangixinela mfethu ukuthi uphase yabo. Ngangingakuxinela ukuthi lapha ngifuna uphathe kabi. Ngangifuna ubone ukuthi umngane oright mfethu. Ngikuxine mfethu uze uphase mfethu. Ngangingazi ukuthi lapha lento ingasikuphathe kabi yabo. Oh, hayi ngiyakuzwa mfethu. Ya mfethu so lento ayiqala kanjalo mfethu. Mina kwakumele ngithole indlela eright ukuthi iqine. Hayi lento engangiyenza mfethu. Ngangingazi futhi ukuthi uzokuphatha kabi. Okay mfethu ngiyakuzwa. Yazi manje siyayenza manje lento isenze. Yazi mina ngingitshela ukuthi uyangibadlulula ngoba nangi mina ngisidomi wena uhlakaniphile. Ngangitshela ukuthi nje uyayichomela. Hayi mfethu kwakungenjalo mfethu. Mina ngifuna ukuthi uphase mfethu. Kuthi uma ukuthi usefethu sibiza pha phambili ethi abaphasini sukume sobabili mfethu abone ukuthi student ngento eright. Okay mfethu ngiyakuzwa. Oh uthi nje mfethu mina nesikole mfethu mfethu hayi donsa ngudizile. Hayi mfethu hayi ngoba kunzima hayi futhi ngoba ngekho lula. Wena mfethu khona amaphutho wenza mfethu la unganakho khona mfethu. Kanti yabo mangasibambisana ungaphasa nawe mfethu. Okay mfethu ngiyakuzwa futhi ngizozama ukuthi sibambisane ngigcine nginqobile. Hayi okay mfethu. Sure. Futhi ungifihlela la. Wakhona ingane efiyayo ukuthi nginikeze ngamali. Hayibo ngobani? Eyabani le mali? Fihla lapho wena zobuye ngikutshele. Hayibo yewani. Hayibo. Iculo phela lelo. Uthi ngibona mfethu? Hayibo. Hayibilona ngempela. Ngiyabuka ngisejengisa isikhona. Popa mfethu. Awunali kula lapha? Nginalo mfethu kodwa lishushu ucela kuyena kuboleka. Oh, shushu mfethu. Supopa ihole lakhe likuwena. Ungiboleka lona. Yazi leyo rolo lishiye ekhaya mfethu. Usulishiyekini. Hoyibo. Awumbuza ukuthi ushiyeleni ngoba phela wazi kahle usizodinga lesikoleni. Usushiyeleni ngoba uyazi ulidinga lesikoleni. Hawu mfethu umtshela ukuthi likhohliwe nesilekhe lishiya amasibomu. Uthi alishiya ngamasibomu ikhohliwe.
Hayi, awumbuza ukuthi akwenziwe njani uma kunje. Shishwethu, usangibuza uthi asenze njani uma kunje? Hawu, umtshele phela ukuthi angazi. Phela irula ngilishiya ngamasibomu likhohliwe. Popayi, uthi hayibo. Madoda nangenza iposi, anikhulumi ngami nomabili ngoba vele niseduzane. Hayibo. Madoda nixabeneni. Shushu. Wenzani phansi kwakho noPopayi? Ngibuza yena. uPopayi uthi shushu ngibuze wena. Wenzani phansi kwena impela? Tshela yena kutshele. Ushushu. Usangitshele wena ungitshele. Mtshela kutshele. Hayi bafethu. Hawu, nangenza ipost manje. Nalokho nithi tshela kutshela. Hayi bafethu musaniyenza leyo nto. Noma kuthiwa nixabene bafethu please cela ningaxabani. Nabandawonye nini, abantu bangaphandle bayibuka kanjani leyo nto. Aniyeke leyo nto, yayimele mina leyo nto. Lokho nikhuzane ngani? Njalo nini niyaxabana? Hayi man, nizame niyilungisa le nto le. Yo Skova cabanga sekukhona imali entsha phela. Hayibo. Imali entsha sebephinde bayishintsha futhi. Ya, phela sebeyishintshile. Hayi ngeke ndoda. Akwazi mfethu. Kade bayishintsha zolo lokho mfethu sebeyaphinde bayishintsha futhi. Phela mfethu akwazi ukuthi bengashintsha imali entsha mfethu singakobi nayo kwayilendala mfethu. Ya, kona bayabheda ngokuyishintsha mfethu. Kodwa this time ngathi bayishintshe kahle impela mfethu. Cabanga khona bani kuyona? Hayi baba ngeke vita ngicabanga nje. Khona ba kanjani futhi manje kuyona? Isithombe sikuyona. Hayi into obvious leyo baba khona uNelson Mandela lapho. Hayi, akusiyena. Mfethu akusiyena. Pho ngabe ubani mfethu? Ngoba phela ngeke kwazi ukuthi ngawo Ramaphosa mfethu noma kubo Jacob Zuma mfethu ungakho khona baba uThabo Mbeki. Hayi, akusiyena Thabo Mbeki. Futhi akusiyena uJacob Zuma. Kahle nje akusiyena umuntu wepolitiki. Imali. Mengayena umuntu wepolitiki pho ba. Hey, ngeke ukhole ndoda. Yicunu ucabanga. Hayibo. Ungizwe mthunu? Ya ndoda. Hayibo nyosi mfethu unamanga wena mfethu. Hey baba, buka la. Hala lichunu mfethu sisemalini. Hey, latha sohlupha nje mfethu. Sehlupha ngempela ke manje. Ayilihluphile mfana, ayilihluphile mfana. Yabo manje umhlaba sekowethu ke thina amabhinqa mfethu. Sesizothenga ngemali no president wamabhinqa ke manje. Ya, mfethu asithembeke yona izosithanda mfethu ngezifani noMandela nibe ikhetha abantu. Ya yabona ke le yobiphusha umngqole le. Ngeke iphumele nje into engasile ephaketheni. Njengokipha amantombazane. Ngqo mfana. Ngqo tse. Hawu bafethu. Namanje nifuna ukukhulumisana? Madoda, mina ngifuna ukuzwana noyedwa lapha phasweni. Ngifuna ukuzwana nani nobabili, angifuni ukuzwana noshushu kuphela ngoba kuzobe ngathi ngikhetha amasayidi. Shushu, uyafuna ukukhuluma noPopayi? Ngibuza yena kuqala. uPopayi, uyafuna ukukhuluma noshushu? Uthi uready. Wena uready ukukhuluma naye? Ya. Madoda. So, ngiyafuna ukukhuluma nobabili nabandawonye yonke into esiyenzayo le. Popayi, shushu, xola nani? Xola nani madoda kusheshe? Aso. Wena shushu, tshela Popayi uthi uyamthanda. Ngiyakuthanda baba. Ndoda angikuzi naye futhi akakuzwa. Mtshele isho kuzwakala. Ngiyakuthanda baba. Nawe mtshele uthi uyamthanda. Utshela bani? Mtshele kuzwakala ukuthi uyamthanda. Ngiyakuthanda baba. Azo-ke madoda. Mina abandawonye kufanele ngivume ukuthi ngixabanise into encane. Hayi ngeke madoda. Maqhamuka ufana nala asha uPopayi wena uzothini? Nangithi uzomyeka ngoba nixabene. Hayi akufanele nje nithathe kancane. Kufanele wazi nje ukuthi abafane bashanga banesibhaxo futhi bakanje abaxabani. Hawu. Qabela nani-ke? Hayibo. Hayi ngiyadlala. Hayi ngcono ngoba seni-right majithi. Azo madoda. Yonke into engifunayo. Hayi munkabi yami. Ubuye ngathukile kwenzakalani? Efithi inentwana mfethu usibonele. Unginike imali othe ngingajeni umuntu ukuthi unginike imali. Manje le mali angazi ukuthi ithathephi.
Imalini leyo kanti? 100 rand kodwa engathi u-200 rand. 100 rand na 200? Hayi bo ndoda, 200 nje orange, 200 rand ulento blue. Lo 100 rand wona u-orange. Hayi ngeke, mhlawumbe yakwelinye izwe leyo mali. Yayi la eSouth Africa mfethu leya mali. Futhi leya mali yangiqala. Hayi nayo mani deli nongizwe. Ngizwe mculo? Ya. Hayi namanga ayikho leyo nto baba. Nami ngoba ngithi ayikho manje ikhona. Awuyivezi leyo mali ngibo? Sihambe nenyosi uthe ukhombisa isikhofu. Ummemeze. Wenyosi. Sure mfethu. Nayi le mali. Hayi bo madoda. Eyibona le mali ngathi 200 ngempela. Iyafana ndoda no-200. So ngize sebe imalini madoda? Liyahlupha mafethu ichuni. Kakhulu. Kombe. Ngine-stress. Hayi bo. Yesani stress nkabi yami? Mfethu, lentwana inemali ithi angakhombisa imuntu. Ayisho ukuthi ifihle nkabi yami le mali. Ha ndoda, ngifihla imali engazi ukuthi uthathe wathi le mali itshotshwe kuthisha. Mase ifuna la ngisi uzoyithola mina ukuthi ngiyisela ngoba ngifihlelile. Ingempela nkabi yami. Manje into ozoyenza njani yele? Yangazi mfana. Wena ubuthi angenze njani? Ndoda ngazi. Lezothi wanile. Wenyosi. Ngathi ngifika intwana yakini lencane, ikunike imali ithi fihlele. Hayibo. Uthi angiyifihle nje uyithathe phi? Akashongo mfethu, kodwa utheme kufika ingane la ngithi akanginika mali. Ha. Isigebengu ufana ingane yakini. Intshontshile leyo mali. Nami ngisola kanjalo. Wena ubuke ngenze njani? Angazi mfana. Wena ubucabangani? Mina bengicanga ukuyise e-office. Kusedlomo. Hayi ngeke ndoda mfethu. Angizwani impela nobugebengu kodwa mfethu ayikwazi ukuthi leyo mali ihlale kodlomo mfethu. Ungconi lithi la iphathele yona mina. Hayi bunyosi. Elithi la mfethu leyo mali ayikwazi mfethu uyohlala kodlomo mfethu. Ino president nawabhinca le mali. Hayi. Mfethu, hayi ngoba ngizwana nobugebengu noma ngiphasisa ubugebengu. Kodwa phela mfethu le mali ino president wamabhinca mfethu. Inechuni le mali ayikwazi ukuthi iyohlala kodlomo mfethu. Ah okay, ngiyakuzwa mfethu. Ya ingakho ngiyithatha mfethu. Hawu yazi kunjani? Ngiyaphila mfethu, unjani? Nami ngiyaphila mfethu. Wagcina athi uzongitshela phela indaba yesitudio. Ish. Yazi mfethu, ubuye ngitshele mfethu, yazi ngiyaphuthuma. Mfethu ucela ngitshela mfethu. Mfethu ubuye ngitshele ngempela mfethu ngiyaphuthuma. Mfethu uyangicrossa manje. Sacela ungitshele. Ish. Ethi uthi ngeze ngathi khona istudio yini manje ngangicela ukuthi ungirecordise. Ngangitsho ukuthi nolwazi lazi. Ngoba nami ngiyathanda ukucula. Hayi sikhulu. Hayi ngeke sikhulu. Ngathi uqamba amanga nje manje. Ngakubuza ngathi ngine studio mina. Wena wathi Ish. Ethi ukuthi umuntu wangitshela mfethu ukuthi wayene show ukuthi khona istudio kuyena. Hayi sikhulu ngeke. Sure mfethu. Hayi sure. Sawubona se, usibonele utshotshwe imali yami. Okay, hamba utshela uDlomo lapha. Sengiye ngambheka kodwa akekho. Uyephi uDlomo? Okay, uthunzekeni? Usibonele utshotshwe imali yami. Hayi, wazi ngani wena? Ingane sezibone yena ethatha imali yami kubhaka oqeda wahamba wayonika ubhuti wakhe. Hayibo. Imalini le? U200 se. Imali engaka? U200 wenzani u200 wena? Nginoko baba sikhathi ngiza esikoleni waqeda wathanga oyinika uma ngamane ngabona ukuthi sekukude ekhaya ngamane ngayifaka kubhaka kuze ngimnike umama kumbuye esikoleni. Oh. Ish. Uthenze njani uyithatha imali oyinika bani? Uyinika ubhuti wakhe uSikhukhulu. Lo ufuna ukusebenzisa? Yebo se. Simseke namanje.
uthando